iqembu selivulwe ngisho ekhaya manje elilwisana negama lami ngisola kanjalo ngoba ngibabona abanye bakhona bagugumba nalelo qembu lelo kodwa ngathi liduma kuthiwa lithengela notshwala bathengela notshwala bona iqembu liculayo iqembu ngani licula icatha mina noma liculana kodwa nje khona abayiculayo bona abakhona emndenini ubaliseka le baliseka ke lelo ke umfowethu lapha mina akaze ngithole support emndenini wathi nawonani akaze ngithole nanokuthi ke mfowethu mina ekhaya khoma ngumfana okhule ngenye indlela bengibheka nendlela engikhula ngakhona uyabona mangabe ukhula umlanjwana yes akuze ngaba mnando kwakho njengoba umuntu kowakhona cha uma sokhuluma ngomculo wami akekho umuntu owathanda umculo wami kakhoma ngakuthi ekhaya kunamatekisi owami umculo akuzudlala ngisho eTexini lakithi futhi angikulindele ukuyibona owami umculo udlalwa abantu bakithi futhi angilindele uyibona wami umculo mina abantu bakithi bosupport kuyongiphatha kabi lokho ngobani manje into engiphatha kabi ukuthi labantu bangibukelele isikhathi eside kakhulu yes ngizabalaza kanzima bengakhombisi nokungeseka bodla mfowethu akekho umuntu ongaboni ngoba na ubuza nje ukuthi bunjani ubudlelwane bami nakhona kusekhaya kithi ngempela uyangithola kodwa mfowethu masikhuluma ngomculo wami hayi thingane engakhali fele embelekweni angakhala umuntu uzotshe ethi right akunaso isikhathi sokukhala mina mfowethu mhlawumbe kuyekela lokho akunaso isikhathi sokukhala ngizokhalela bani mhlawumbe kuyekela lokho yazi into engiphatha kabuhlungu yini angikholwa ukuthi umthandeni wayikhala umthandeni usupportwe ekhaya kusukela phansi yes esupportwe ekhaya kithi kusukela phansi umthandeni webazisaba abantu basokela yabona mangabe ethi wozongilanda ngiselahlene eMpumalanga ecole ingoma yakhe ethi odlula ungithathe elokuzeni wodlula ungithathe eHlanzeni ethi wesigwebo usigwebo la kakhuluma ngaye umalume wami nse olamuma shuthi wabe ethi umthandeni ya asazohlimali Mbukelo Perfect TV emakhaya konke lapha endabuka khona enifinyelela khona iPerfect TV ngiyanimukela igama ngushepherd wamanqele phansi empembeni kwahlabisa lamhlanje ngithi ngiza nembongolo emkhaya ngiphethe nayo imbono la bafethu ngiphethe umkhaya lamhlanje uyangibona nginetheze kanjani ngidlala ekhaya phela manje home ground advantage bathi Mgqilazi wedika kade ngikhala nimbuza yena ukuthi washonaphi angikhuluma indaba zamuntu mina nazi indaba mkhaya asikubukela iPerfect TV mka ukuthi egcineni uzophumelela kade ngilifisa lelithuba leli kakhulu kodwa ke ngoba uNkulunkulu umuhle mina ngumuntu osondayo ngumuntu osondayo ngisonto endlini la ngisengihlalele khona nje ngeke usonto eyisanje kaze kulonyaka ke ngoba uthanda le ngoma enze ngizana nembongolo hayi uyakubusisa hayi mkakhohla ayambulala la kodwa manje ke ngoba sengishintshile sengithi ke maye ngaqonywa le mazweni uyena wabandlani maye wangekela umkhwekazi wamathathi ingane yakhe hayo wawo iqomisa le wankomoningi wathi hawo ngabe mntanami lo mkhwenya la wakunayo yini payslip lasebenza khona hawu lwaphela kanjalo uthando lami awu yavelelwa ke ntombi ethanda mina ngowawu mbayo yethu angaze phela iminyaka emihlanu hawu kanti yavelelwa ke ntombi yala mina ngowawu yangala ngisahlupheka ngisaqoke emashayineni ngangisaqoka udunusa bandla babesathi thenga walothathe ithumbi babesathi buy one get two nishelani ngathi lento iminyaka mkhaya ufanjelani ngophondo mkhaya yazi lokhu uzana mkhaya wami isikhathi esiningi into uma ngicabanga mhlawumbe khona into ekuyangihlela
Yeah. ngiyangithanda mina ukuyiculela ngoba ucule khona ukungiduduzayo Yeah. kuyangithokozisa yazi lento le engikhuluma ngayo ikuyangehlela ngathola intombi engithandile le ntombi ethe mase kufanele ukuthi ngizoyazisa abazali ekhaya konke ngapha eNtambanana uyazi iNtambanana ngapha ngompangeni ngathi ngizoyazisa abazali le ntombi lena these kufanele ifike nje ngisasa ngayifonela ngathi useza mama sengibona siqala ukushintsha umqondo yathi hayi ngisezi umama ungibuzile ukuthi umkhonyana usebenza apho unayo nepayslip athi mina ipayslip ingena kanjani lapho wathi hayi uthi umama ngayena ngana umuntu ongena payslip sengishilo nakomalume ekhaya uthi khona ilokuzana lapha ngifuna ukuthi manje ngenza kahle sengifuna ukuba indoda manje ke yikho ke ngilokuzana ngisho le ngoma le into ke mina mayingehlela ngithanda ukuthi ngishintshe ngiyenze ingoma ngoba ingoma ikuhlabela likhona kungiduduzayo fana kuloko ukuthi ngicindezela ngendlela engicindezelwa ngayo mina ngicindezela insuku zaphuma ngicindezela ekseni ngicindezela ntambama ngicindezela njalo kodwa engikwazi ukuthi ngelinye ilanga kuyothi makukhulunywa emlandweni mhlawumbe lami igama liyoba khona kodwa liyoba khona kabi mina ngingasekho ngingasazi ukuyiphendulela ngoba bengifisa ukuthi mhla kukhulunywa ngabaculi noma ngingasekho lami igama lingabikho ngoba vele angikho ngikhona ngiyabulawa ngiphila yabona ungakandi kakhulu Mkhaya masikhuluma ngomgqilazi Wedixa ubani umgqilazi umgqilazi empeleni imina kodwa ke leli gama ede egcineni lithi Wedixa yes li-eda ngesimo sokuthi ngithe uma ngifika emculweni okokuqala nje ngithe uma ngifika bengicula nje emakhaya cishe kwakune competition eyayikhona isemakhaya ekade yenziwe abanye abantu la ngaqala khona nje ukuvela eyayenziwa abantu abantu base Petritif babenze leyo competition leyo mabenze leyo competition leyo kwathiwa kuzofuna kunumber 1 bazomrecord ngisukela ngalesikhathi leso ngangisukela nje esikoleni ngangifunda grade 12 esikole bengidume ngengoma ke mina ngidume ngoshameni ngiyeculela isicathamia indade ngithandela yona nakhona isicathamia bengade nje ngishaya indlela ngase ngithatha omunye umfana wakwaNkosi mhlawumbe usekhona nje manje niyamazi ukuthi uqoqo omncane umfana uphuma esandleni sami loyo abafana laba ngisabapheka nje ke kulo bahlupha phela abafana basuke bejaha ukushe bephuma bewale usanonga no ngathatha lo mfolo wayengibhekela kwacula live ke lapho ngoba khona insizwa eyangidlalela isiginci okuthiwa uXola mangidlalela isiginci uXola ngicula live ebheka lo mfolo uqoqa ngathatha kanjalo ku number 1 bayibaningi nje abacula bekhona kumavukane ayekhona kwaba khona indoda ethi kimi uyaqhilaza lo mfana lo hayi mfana uyaqhilaza ngephimbo uqhilaza ucula nje bukhoma kanje uyaqhilaza mfana uyabona ngathola ukuthi futhi nakhona baningi nasesikoleni la bengifunda khona iyancoma nje ke ngithi hayi uyimpunzi hayi ushayile hayi uyashaya hayi cha uyaqhilaza ngagcina ngalithanda leli gama lathi umgqilazi ngagcina manje sengithi hayi shuthi ngomgqilazi uma ngifika la eGoli kwakhona ezinye insizwa zakwaMtolo ngapha eThekwini kuthiwa okhaza izelamani mangithola lapho ngisengila eGoli mase kufanele siyo register sami kufike kuthola ukuthi ukhona lo mgqilazi omunye yabo ngalo sikhathi leso njalo uzo register kwami sengitholwe ikhampani loya mfo loya wangirecorda ezitulo zakhe nje ezincane naye ngoba phela naye wayesazama kanjalo wayesuwinisa ngarecorda kanjalo ke kwayiyona le demo yami le ngayinikeza ubhuti engimjwayela kakhulu ke ubhuti Masondo Masondo uSimphiwe Igcokama ubhuti ke uSimphiwe wangasekhaya ubhuti nje phela ngakithi kakhulu ngoba ngicabanga ukuthi abaculi abaningi like abangale ngithi emkhanya kude unesandla kubona like mangabala umroza umroza umayini eqiniso ubhuti naye umfowethu uyikhuluma iqiniso waziwa nje emhlabeni kangaka nje uSimphiwe nomkhathazi naye futhi cabanga ukuthi futhi naye ubhuti unesandla futhi kuyena
kuze kuzoba yimi imbala Yes. umuntu ohle ufuna simbonge emhlabeni lo esaphila Yeah. uyabona simbonge sikhuluma njengaye ngoba ngaziwa njengomgqilazi ukusuka kwami ekhaya ngasuka ngedemo engayinika ubhuti Masondo uweza washo khona abantu akabaziyo ngabegoli wafica kukhona inqumbi yama CD yamademo kade enikezwa umunye ubhuti okabiyela babefuna lo muntu odlala lesitayela esedla amanzi mayifika lapho kade kuleyo company lokukhona ukusebenza Magic Voice ngiyamkhumbula Magic Voice ngiyibona babephambili nami bangifonela ile demo yami sikhona bangifonela bathi hayi ngathi ngiyathathwa ngizorekhodwa uyabona mangizorekhodwa bathi ngicule efonini ngicula nami ngajabula ngacula efonini ngacula efonini cishe kunengoma yami lapha ekade ilokhuzana ngade ngidlala ngade ngirekhoda kulesa studio lesiya ngaphuma kulesa studio lezi tulo ezincane ethi izo lezo zinto ezingozo boshabami mina ngibona lezi azingane zithi tim ngoba isikolo usho konke sayigukelele emakhaya tim ngoba isikolo uthi manje ngisodlala kanjani wemzukulu wami ngoba mina sengigugile isewaqina amadolo emzukulu wami uyangibona manje senginjani kanti yizo lezi zinto zenu izingozo bosha bami ngicabanga ukuthi ngangisemakhaya lapho ngicula lezo ngoma lezi efonini bangithanda bangithakasisela ngakhuphuka ngezegolile okuthe noma ke sengitholile icompany sengirekhodwa ke kwafanele ukuthi ngiyo register igama lami before yini igama lecompany ngangade ngithole igama lecompany okuthiwa ubumbano music production le company le ngarekhoda ke kuyona kwasho ukuthi hayi umgqilazi ukhona nangu lo mgqilazi ukhona kwafuna manje ngi-add igama ukuthi manje le extendeke le gama likhona phela ukukhuluma kungabi sekuba lo mgqilazi ngqo ngili-add le gama kwase kuba umgqilazi Wedixa kwasho ukuthi manje kuneyivunguvungu ezikhona kulwa umthandeni kulwa nokhuzana ngalokulwa kwabo bengoma omunye biza omunye ngedixa omunye biza omunye ngodundunu into efana lezo yabona ugcina manje ke uma umuntu ofana nathi ugcina usubandakanyeka ezintweni ongafanele ubandakanyeke kuzona ngoba ngathi mangifaka ukuthi umgqilazi Wedixa abantu abaningi bayitshela ukuthi imini yami sikhombe manje sikhombe ukhuzana kanti leli gama la edeka ngesimo sokuthi kwakufanele edeke lapha ya ngesimo sokuthi phela omgqilazi abakhona bababili beregister uyabona kwaba kanjalo empeleni inxa akunayo akaze ngibe nanxa namuntu kakhulukazi kula madoda lawo khuzana nanxa akaze ngibe nanxa naye ngoba ngisho naye la kakhona ufakazi sahlangana emcimbini ka3 second sajabulela nje kakhulu wathi awu ngize ngihlangana nale ndoda bengihlezi nje ngizwe ingoma zayo nase studio futhi sinokugejana kungahlangani yabona e-studio ke kuya phela ukuthi kubhukhwe kanjani asinje kanye kanye simncwabeni so ngalokho uzana izinto sabonana nje kodwa ke ngiyabona ukuthi yona inhlesa noma mhlambe ngathi ixhwalanyana likhona mhlambe uma siza ngasesayidini lami ngoba even ehlela imicimbi noma ngabe kuthiwa kwenzakalani elami igama leza lingangena cishe benginokumbhala lama message ngicathi kukhona umcimbi wasemabhidi ngambhalela lo mcimbi loyo ngambhalela impela imini phela wayifisa ukuya khona athi yazi ngiyafisa ukuba lo mcimbi wabamba wayeka nje ukhuzana kodwa ke ngathola ukuthi ayi engathi mhlamba ke kuzosisi kahle lokho ngabuye ngabona mhlawumbe ukuthi ngifela leli gama ukuthi umgqilazi Wedixa or in ngiphinde futhi ngibone futhi ukuthi ngiphinde futhi ngifele nokuthi mhlawumbe ngiyowakuleli yazwe ngowale emdletsheni lokho ngeke ngishintshe ngalutho yabona ukuthi ngasemdletsheni mhlawumbe akezwani yena nobani njani njani lokho engingakwazi mina ukuthi kumi kanjani empeleni mina akekho umuntu enginenxa naye
ngoba nokunye kusuke nje kusengomeni ikakhulukazi ngiqonda ukuhlukanisa la kulabantu ababili ukuthi cha kahle akunanqana muntu nalo umgqilazi lo labo ke abantu nje labo ke engezwe kuthiwa nje sebethi kimi kodwa akaze futhi ngibe nempendulo engayiphendule bheke kubo ngoba ukuqala angiyazi nengoma yabo mina ayikho phela ngiyazi ngiyatshela awuyazi ngiyatshela impela ukuthi ngiyatshela ayikho engiyaziyo nokuthi bacula bethini noshuna bodlalayo akazemuzwa kodwa phela ngisazwe wazi igama kuphela ngazi igama mfowethu ilona igama engalithola wana lohlangana nalo phansi nalo ngahlangana nalo phambili bengaze ngizwe nanokuthi ke kunzima ukuthi olutha abaculi khona abaculi abasendimeni kodwa uthi usuzoxoxela umuntu ethi yazi njalo kukhona ubani uxoxelwa kanti efuna uxoxelwa ingoma yakho umuntu okungcono mhlawumbe uthi awulesikhathi ngesikhala mnandi kangaka esikavani thiwe nganobani loyo yabo manje mangizothi ngihambela mina ngihlangana negama lakho libhaliwe lalibhalwe khona mina angilazi ube phela kuthiwa ngangazi khona umgqilazi thizeni omunye ngangeke phela umuntu umgqilazi ngangiyolinqaba lo gama ngangiyibiza mhlawumbe ngelokuzalwa ubaba noma ngangiyibiza ngomandla nje ngamanye amazwe kuba khombe nje bangaqhamuka angibazi kodwa ke phela mhlawumbe umuntu ngomkhomba phela abanye nokubona phela usubona izithombe ukuthuba ngoba umunye wethu mayewethuka akuthuke mhlawumbe la ko Facebook noma einkundleni zokuxhumana bese senda isithombe sakhe wenzela ukuthi umbone kuyenzeka impela kanjalo ngiyakutshela into nje enokwenzeka le yamaze uNavigator umfana nje loyo umncane nje kakhulu ngiyamazi nakona umazi kwami ngimazi ngealbum yakhe wangifica studio sasahlangana nabo nala commissioner ahlangana commissioner wayikhuphuka nje ebheke studio kumfanyana nje umncane nje phela umncane nje uzacile angazi kodwa phela kungenzeka mhlawumbe phela khona ukugula okuthile phela nakho ukugula phela ngimemeza umfana nje uzacile nje umncane phela nje ngahlangana naye khuphuka mina ngiyibona umfana omncane nje wangijabulela ke futhi hawu Mgqilazi mina ngayithuka nje mangimuzwa mangifika e-studio lo mfana uzocula naye hawu ayangibize ke lo mfana ngise-studio angibize ngene ngaphakathi lapha lokuzeni lapha wafika ngirecorda shithi nawe wangena manje uma ngirecorda wajabulela ukuzwa uyabona wajabulela phela ukuzwa ucula mina ukuthi wami ucula akujwayelekile so manje mangizocula mina fana manje mina ngizocula e-studio akekho umuntu engithi akavalelwe ngoba angifihli lutho angiculeli mina ekutheni kuzothiwa ucutha khathi thiwa hayi no angikhwehleli futhi mangizocula ngivele ngicule nje manje lo mfana wajabulela ukubona ke umuntu ke akaculayo njengami kanti futhi umlandeli wakhe kakhulu nakho nje egibela kudlubheke ngenhlamba ngalula ngale gibela kudlubheke ngenhlamba ngangikhona umbuka naye ufakazi futhi ngangikhona ngise-studio egibela kudlubheke ngenhlamba emthuka ngangikhona lapho ngilalele kuyiqiqi ngizosethuka mina futhi akukho futhi ngeke ngakusho kuye kodwa ngoba mina nginenyama embi emuncu inyama igazi lami ngcolile ujika umhlaba mina manje ngathinta into ngathinta umuntu ethi amehlo njoki imehlabe mina kodwa umuntu mayesathinta mina bethule nje abantu athi abezwanga lutho cha uphela nami kunengoma la mhlawumbe lapha abantu abawu10 engomeni mina labo bantu bathi wena lalela ke ake ngibuye la okunye ekufuna sikukhulume ukuyiqiniso ikakhulukazi advice ngizoyifaka labafuthu laba abasebasha mina ngeke kwafika isikhathi la khona engiba nabangani khona ngaphinde futhi ngajikelwa abangani umngani ke into efuna uqaphele ngayo umngani efana nentombi intombi ingakuthanda namhlanje poste ko WhatsApp yenza yonke into la kuphela khona uthando kuba sengathi kushoniwe ngandlela kusokumuncu wakho mina ke kwafika abantu mina bafika kimi abantu bathi angithuka abantu bengenze lutho ngingaxabene nabo kwafika abangani kade bengihlohla masiphuza utshwala ngiyaphuza sishaya amakopi notshwala ngiyiphuzela bona vele mina ngiyiphuzela ihandasi sishaya amakopi ehandasi lapha siyiphuzele kumnandi nje bese bethi bona
hey awuthi kubani hey awuthi kubani mina nje mangakuveza ngokusobala majority abaculi mina ekade ngibathuka akaze bengenzela lutho ngangithunywa abantu abangasekho namhlanje yangazwa namhlanje ngoba ngathi ngisele ngedwa nje ngisele ngodwa namhlanje abasekho labantu ngangokuthi bengize ngifonelwe nabanye abahleli bemicimbi lento esike sayibhunga nonto encane ngiyathi ngisikhuluma nonto encane efonini esabhunga wese yazi lo mfolo yana ngiyambonga ngifuna ukusho lokho yes lo mfolo yana ngibonga yini kuye ngibonga iqiniso phinde ngibonge nomoya wakhe nomoya omuhle lo mfolo uNkulunkulu ngathi umandisela nje aphila phinde futhi amandisele nenhlanhla lo mfolo yana unomoya omuhle kakhulu kwathi lo mfoma ngimfonela wayesethi yazi Mgqilazi mfowethu ngendlela engikhonze ngayo futhi nangendlela engikholwa ngayo emsebenzini wakho nangendlela futhi engazi ngayo ukuthi umuntu onjani wathi kwesinye isikhathi ezinye izinto zikufanele kodwa zibonakala sezikufanele ngesimo sokuthi uyazenza izinto onganakile lo mfolo sabhunga nje naye ngangokuthi kunabahleli bemicimbi ade bengifonela bethi ngabe siyaqasha inkinga yakho wena uhlaza ngabe siyaqasha inkinga yakho wena u1 no2 no3 bengasekho abangani bami laba bengithumile bathi angithuka ubani bengasekho abantu laba wakuyibona bona bethi gadla ubani shaya ubani ukuthi uyandastela sengisele ngedwa manje ngapha mfowethu ngilanjelwa zingane ngilanjelwa zingane mina ngizele ke mfowethu njoba ngilanjelwa abantwana anginaye nobaba mina ngizomemeza kuye ngithi baba ukuthi uyabona yonke into ibheke mina umculo wona uyiphilisa ngayo umculo wona ngiphila ngayo mina umlungu mfowethu angimazi lo ngazalwa akazi umlungu nje ilisebele ongazalwa baba noma uyabona ngalimala okuyinto lebengifisa futhi mhlawumbe ukuthi ngikhulume ezizweni sonke sase-South Africa ukuthi noma ubani engake ngamthinta kabi ngamona ngaphandle kwesizathu cha ngiyayixolisela kulokho kodwa akusho lokho ukuthi sengiyigwala yes akaze ngibe yigwala ngoba nokuqhatshwa futhi ngiqhathiwe akaze ngaba yigwala kodwa kunezinto ezenzakala ngesinqele mawunganaka nje njengo mina ngathi ngifike ezandleni zobhuti obhuti Ali ngafikela nje ezandleni zobhuti obhuti undle emnyama obhuti umkhathazi obhuti nje ubhuti engisebenze nabo obhuti nje encane obhuti ke mlaba abadala kakhulu engisebenze nabo sahloniphana bangihlonipha obhuti thatha umsebenzi wami bokubeka phezulu bokubeka ezingeni kodwa ngokubona kwabantu ukuthi impumelelo ngathi ikhona kimi nginempumelelo futhi ngiyaphambili kwakhona abantu abafika bezongijova bazothi hey shaya ubani ushaye bani mina zami izitha ngiyazazi yes ezami izitha ngiyazazi zengoma ukuthi lesitha lesinginaso nje ngoba nginaso namhlanje kukanjani why nginaso kunabantu mina ngaziyo ukuthi laba bakanjani why futhi kukanjalo yabona nje obhuti omgube obani ngasafonela nobhuti wathi ubhuti awumfana wami ngimangele phela oyintwana yami we understand leyo nto yangilimaza nami ukuthi eyazini ukulalela abantu uyabona labantu labo ukuthi uma urecorda behlale ngale kwemic labantu abahlala ngale yebo ukulimaza ngiyakutshela mina labo beshaya Steve behlele ngale ukulimaza ngempela fana nokufonelwa labangani ababi uthi ngoba nakho mfowethu unemoto mina nginawo sengincenge ukuhamba nawe ngemoto usuhamba nami mhlawumbe kuphi lapho uhamba nami khona uthenga lawo mahanta asengaphuzayo usuzongihlohla ukuthi angenza ukuthi mfowethu ngimdala kakhulu ngiyibonile yonke ingilimazile leyo nto leyo mina nje isikhathi esiningi ama-festival ama-event amaningi angibikho bengingabikho ngesizathu sokuthi ngisempini engayazi ngisempini nobani yaza usena umculo okhuluma oqala even naye umfana omncane lomshoyo Nevigator wakhala ngento efanayo naye uthi emcimbini mekuthiwa akaqashwe ngokuthi thukuhlaza uyeyisa uyabona lezo zinto lezo ngapha abalandeli nemagroupini kuphi awuthanda kabi umntalapho kanti nina umntalapho ngapha uyanivalela futhi yabona mfowethu yabona into ekuthiwa cula qhawe sokwesela hey awushaye bani qhawe mfowethu leyo nto leyo uphaphameza Zimbabwe leyo isikulimazile
papa museZimbabwe balibona into engalimali eMarinance Mhlola kunama event mina amaningi kakhulu mfowethu ebengifonelwa bethi kuna event so kuthi mase kufanele ukuthi kufakweze imali ngaleso sikhathi leso besithola ukuthi abahleli bemicimbi sebenokujika imqondo ngesimo sokuthini sebebuye batshelwa abathile bathi loya muntu understand efana leyo ingozi lento futhi ingilimaze kakhulu angifuna uqamba amanga ngokuthi ngangayiphuphi mina empilweni yami ngihlale hostel ngise-hostela nje yes ngoba ihostela ngangiyisaba ngangathi ihostela okay right kuhlala insizwa zakithi lapha nezintombi zakithi kodwa yazi mfowethu ukuphila impilo yencendezi kunzima kanjani ukuphila impilo yokuthi ngizobonakala ngiphuma eminyango ngiyothenga utamatisi you understand phuma la eminyango kuyiblock bani ziphumile impisi la zihleli zothilanga ziyadesha futhi isonto zihleli nje zonke nangu mina nesikhindi sami sengiyothenga utamatisi uyazi ngesikhathi ngibhekele inkulumo ekhulunywa ngami isinda la kimi ekhanda ngemuva ngibuya nje ngibuya sengize ngiyaqhuzwa ngisimo sokuthi vele ngiyabona ukukhulunywa ngami lapha bathi abanye uye bathi abanye mbukeni usenja bathi abanye usephuphile bathi abanye akaziwayekelana ingoma bengasazi izizathu ukuthi ingoma ngayiyekelana uyabona sengisho ukuthi mfowethu ezinye izinto ziyamlimaza umuntu zimlimaze engaboni yena ukuthi uyalimala singakafiki la ukufela ukuthi wayekelana ingoma ngithole isayidi shuthi kahle njengoba usho uzowasho ngegama lesingisi wathi imajority wawuyitalapho nanidlala ngengoma wena zangixabane nawo influence yabantu kwawubuzwa nje ngabantu mfowethu bethi abantu ushaya ubani manje sibone ngani ukuthi obani labo thina waphela ibaningi nje kodwa usibalile undle emnyama umgube ibona ubusababalulile engikhumbula ukuthi wabathinta lapho ngabala nobani nje konje ngaphinde ngibale noMdumazi nje kuphela ke okwakheke umfowethu ngangidinwa ukuthi wayeseyibiza ngenkunzi yaloshuna kanti inkunzi yaloshuna ayikho enye ngaphandle kwami enye isazozalwa mina nasemculweni umuntu engimsabayo engimsaba ngengoma nokucula enkosini encane nanobabukhali ngisaba uDlubheke uyena mina umculi engimsabayo loyo umculi futhi engaziyo ukuthi into yakhe uyayimela loyo mfo ngesimo sokuthi uDlubheke mawuthi manje sicule ngeke uDlubheke aqale ekhohlele ngeke uDlubheke ngilinde khola ngisakhona ngiyaphuza amanzi cha hayi uDlubheke akayenzi lonto leyo uDlubheke usuka la ahlala engomeni njengamanje ethi mayiqeda ukuhlala engomeni uDlubheke umuzwe futhi mangabe yabona mina umculi inkostina zincathi zintathu khona enkulu khona ephakathi khona encane mina akwazi ukuthi ungangiqhathanisa nomculi ocula ngenkosini enkulu nomculi othi mayifika enkosini ephakathi afike nje kuyona ngoba nakho mhlawumbe ube khinyabeza leyo ngoma egcina simfisa uyabona ukuthi manje lo muntu uyafoster mina nansi inkostina engifike nguvume kuyona uDlubheke ucula la nami futhi ngicula la futhi nje wena hlahla umuntu omsabayo uDlubheke mina uDlubheke kuphela umuntu engimsabayo akekho uMaskandi wonke hayi mina ngisaba uDlubheke kuphela uMaskandi ngengoma ngisaba uDlubheke kuphela mfowethu hayi cha abanye nje ke ngiyabahlonipha abafowethu sisebenza nabo kodwa ngokwesaba ngisaba uDlubheke uye nje umuntu engimesabayo ngoba uwenza hluthi into elegoso impela nami ngase ngithi hayi ngempela hayi shothi hayi personal kanti lutho nje nawe awuzizwa nje ukuthi hayi ngeke ayiloshuni lo leyo nto umfowethu loyo kwakuncweka nje kwasho ukuthi nginceke nomuntu wrong ngoba owakithi kube mhlawumbe kwawumuntu wake umunye umhlaba okwelinye izwe mhlawumbe engiqalekisa ukuthi mhlawumbe emsinga akusekho mhlawumbe uthi emsinga komuntu enginenxana umuntu kodwa mhlawumbe uthi mhlawumbe emsinga noma mhlawumbe emnambithi ngiyaqalekisa kwakuyozwakala ukudlala kwalezi insizwa ukuthi zidlalisana nje ubheke futhi nomuntu othi mawudlala naye niyalingana ngengoma istyle nezidlalayo sicishe sizwane yini ngoba phela mozolandela istyle asendidane nomgqumeni kwakuyistyle esasicishe sizwane kakhulu
kwaya ngokukhula ukushintsha kwamazwe sebekhulile kodwa nje ke lento bayibanga angikwazi ukusuka mina njengokuthi sengathi ngisukela mhlambe ngizoqala mhlambe ngithi uZanefa mhlambe ngithi uMadlanduna mina ngoba ngicwa loshuni yini ngizoyiqophisana noMadlanduna ilento eyenzekayo eyenziwa abalandeli ukubulala umculo umuntu ephila afe uyazi umuntu uyafa ephila afe hamba yabona kunengozi engibukayo eyehlela uduma kahle yes uduma kahle lo muntu lona ube yebo iphimbo akanalo kodwa nomyalezo yes omuhle uduma kahle enomyalezo omuhle akathi mayebucula ujabulise abantu bathanda umyalezo kuyena nezingoma ke ezinye zama hit uyayishaya yes kodwa manje into la ifike inkinga khona bamthathe bamqhathanisa nomuntu ongacula ushuni wakhe ongacula istyle lo muntu lo abamqhathanise naye bamqhathanisa noSicebu uSicebu uyiculela enye into eseceleni ikakhulukazi futhi evuna besimama ayikho ingoma kaSicebi othola umuntu esifazana ngayidlali ayikho futhi ingoma kaSicebi othola ukuthi ayisheshi ingene kubantu yes you understand noma nangathi uyifudumezile yebo uyifudumezile seyivuma but uyifudumeza ngokumnandi ngoba abantu bazoyithanda mnandi umfudumezo uyawazi ke ayifudumeze umnandi abantu bayithande leyo ngoma leyo yabo yeah uduma kahle afika acikoze aqeda adlale futhi istyle sakhe ngathi siphansi uSicebi momqhatha ngafuna umqhatha nomuntu okwazi ukukhwela intaba umuntu okhwela intaba umqhatha nomuntu okhwela intaba like awukwazi uqhatha ubaba ulanga umqhathe noDlubheke kanjani uba umunye okhwela intaba njengosicebi nje mhlambe abantu sengikhuluma ngabantu nje abakwazi ukucula ngempela bememeza yeah ngoba kade ngishilo ukuthi uDlubheke nomzukulu futhi umzukulu futhi naye uyakwazi ukucula kanjalo ngiba nomnyenga mbala eculeni kanjalo ngoba abafowethu laba nje abanye bayacula nje kodwa ke angibona ummemeza ukuthi bayakhona akuba kunzima Nevigator memeza hayi ucula nganavigator ngani ngathi khona uyazi mina ngiyazi ngathi khona uyazi ithini Nevigator ngoba khona engayizwe enye kwathi uyiculo nguye kodwa ngazi ucula ngiyithole kubahubheke ilenga lemaweni ngithole kubahubhe ngabuza le ngoma kabani bathi abanye Nevigator no kanizwe kabahubhe leli siyalazi izwi kabahubhe cha umuntu uneyakhe one yakhe ithini yakhe la ithileke lemaweni uyisho nje kubahubhe ithi bayifana ngahle ngisho umnyazo lengoma akekho ke phela manje wayikhipha kuqala owayikhipha kuqala ubani wayikhipha kuqala angisenayo show uyabona le ngoma lo muntu akana ngoma ayikho ingoma yazi angithi ngithe ngifika la wathi waze yami enthi ngizana empongolo leyo ngoma yami leyo eyami lo ngoma leyo awuyishare namuntu ayibanga hayi leyo yami leyo ibanga namuntu leyo lokuzana le mina ngazi kabahubhe letilenga lemaweni ngazi kabahubhe enye nenye angiyazi Ngala ngomqathaniso uSicebi no limit. Hey uyacula lo mfana futhi. Cishe ngamkhohle uyacula. Yeah. Uyacula kodwa ngokukhwela intaba mase ngisho ngokumemeza. Phela ngithi lento yokumemeza iqala lapha. Iqala esigincini. Isiginci ngithi wasiyingalo nje kanje. Isina lento ifasi kama leli. Yes. Kimi mozo lifasa ikama lifasa la izansi la. Ngaso la ngilesigubhu liso sibona. Wena noDlubheke. Ulifasela yithi ke noDlubheke la. Ulifasela. Abafowethu abaningi bala noma bala. Uyabona into ngisho? Bala phakathi noma bala emuva la. Beshaya ke dingo zabo ekhala kamnandi ke zikhala kamnandi ke nkeneneze nemgqozo lesigcwele ku TikTok. Ila noma ila. Wala bathi ayubani ucula into endala. Why bethi ucula into endala? Ingoba akekho umuntu okwazi ukucula lento ela. You understand? Yabona nje kukhona intombazane ngifisa ukusebenza nayo ngelinye ilanga ngiyafisa uNkulunkulu engathi engake ngelinye ilanga nginike ithuba ngisebenza nayo lethiwa unkosazana bani nkosazana daughter le ngcono Master KG le ntombazane ngiyayithanda nathi iCrush yami ke hawu yabhodli phisi hayi iCrush yami le ntombazane ngiyayithanda le ntombazane yani iyacula kamnandi kanjani futhi hayi voice yona inokusexy nyana icula kamnandi vele ngala futhi uyabona ukuthi
nendlela ecula ngayo ukala mlando balokhozi iyaqula yangane le kona ingoma yayo ethi manje ngingayishaya le ngoma yayo kodwa mina ngishaye ngokule kuzana ngomaskandi hayi cula kakhulu la ngishaya mina ngithi wayenjelo malume wami ngenyimini wathi mawufuna ukuba ndoda wasebenza kwemntanami ethi vuka ngane uyosebenza bese lokuzana intozane khona amatema ngiwasebenzisile lawa athi themba kalbola lemntanami ungahlelo lisebenza athi ngoba impilo inzima nganami mabufa yafezeka mntanami yabona masifika lapho ayikhunyiwe le ndaba ikhala nje la akho tuthale tholungise la ukhala nje akhohlelwa lungisobani ngoba mina yazi ukuthi kwayena mina tuthane umalume kwayena umalume uma recorder uyazi naye umalume ayikho into ethi uyayilungisa ufaka ama lezinto zo yalungiswa lana manje asintonizwi asimuthi hayi akwenzeka lo mina umalume yazi umalume recorder mina uthi awungena ngena ngale mshana ngena ngale mshana ngene bese ichofela ifoni kuyoze ukuthi mina mase ngiqedile ucula uthi usekhohlwa nokhohlwa uya WhatsApp engabe wenzani you understand ayikho into emenza ukuthi umalume agxile kakhulu escreenini ngoba nakho recorder mina uyazi vele kuyoze kube yimi ngize ngikhuluma sengiqedile yabona sengiqedile bese hawu okay bese ecancela mhlawumbe lelozwi ukuthi mangithi sengiqedile lokho nje kodwa ayikho into azoyilungisa la noma ngibheka mina ngihlala ngale ngibheke le ndaba ukuthi sengizoma ke ngicupha ugunzi kuyi mic angiyenzi leyo nto leyo mina mangibheka ngibe ngiyikhulumela mhlawumbe nengiyikhulumela naye mhlawumbe siya WhatsApp ilokho nje ayikho mhlawumbe into engathi mhlawumbe iba inkinga kakhulu yabona into efana leyo and then nje futhi angazoba ngizobuyela futhi nasegemini ukuthi kuzoba kanjani angazi yabuyela bethu yabuyela egemini futhi ayikho phela ngithi ngisazobuza into asibuyelisa ngendlela kwenze njani egemini eba futhi ibe inkulu inkinga bengibheka kwenze njani bethu ngeke sihlasi ngakhuluma ngendaba usibulalile ngendaba inkinga engibheka nayo inkulu bafowethu yabona nje mangaphosi igcine 2021 ngicine ngo2020 nakhona kahle ugcina nje ngicine 2018 ngoba no2020 loyo nje ngase ngifoster ngoba ngarecorda nase studio esincane sengifostela ukuthi phela mangabe wenza into yabantu abantu bayathanda ukuhlala njalo usemehlweni nabo yabo so ngalokhuzana mfowethu kule lokhuzana leyo la ngaba nenkinga ngagximela amagwava alihlaza ngavuma into engeke ngimele ngeke ngibasha abantu ngamagama futhi angeke ngiyibize ngaleyo nkampani ngegama la ngavuma ivumelwane ngeke ngiyimele ngesimo sokuthi ngangilambile esiswini ngijahe nodumo indlala wenkinga ngajaha udumo ngagijima ngavumelana nabantu sayisabhala esikubhalayo kanti kuzongixaka mina thema sengibona ingqinamba engibhekana nazo ngabona labantu abangababona nje ngonyaka wokuqala ukuthi kuzoba nenkinga ngabona ukuthi la ngiba nenkinga la ekwahamba ngahlehla phezulu kweyivumelwano ngahlehla mina ngahlehlela ukuthi manje ngiyabaleka kodwa manje lezi ivumelwano sivumelene isamile phela ivumelwano uyabona ngaba naleyo nkinga ngithini mina ngifuna ngihlale ngize ngiqede lezo vumelwano lezo ke ngahlala ke kaminyaka ngapha khona ngihlala mfowethu ngoba befuna ngicathi usasayine 4 years from sign 4 years from 2017 2017 18 19 20 shothi nje ke ayikho into enzima mfowethu yabona ayikho into enzima nje ukhanda igama kumnandi kulula yalikhanda igama lime mpo liqonde kodwa uma like lawa uyolushoka ngamatshe ulushoke ngezinti uzama ukuvusa ugodo yabona uma kuugodo kagesi uyolivusa nini ulumisa
cha ngibonga ukuthembeka kwakho Yabona. ngiqalisa ukukhomba ngomuntu wakhe egenge eningi ayivuma uma ifike into kanje sigxile company akasasho ukuthi uyena ngiyakutshela mfowethu unga-understandanga into eyayenzile ukuthi indlala wayijaha amadlelahlaza mfowethu yabona namanje ngeke noma ngihlangana nabantu abaningi mhlawumbe ngihamba emoli or ngihamba phi abantu bayangazi ndoda bayangibuza abantu futhi umsebenzi wabo abantu bawufuna umsebenzi wabo ngilokhu ngiqamba amanga njalo ngithi hayi ngisestudio hayi kuyeza yabona ngiqamba amanga ngiphila impilo manje impilo engesiyona la fake mina mfowethu ngike ngaphila yabona futhi enye into mina company before ilokhuzana ngisebenza nayo kumele ngibonge uMasondo empilweni yami ngiphinde futhi ngibonge abantu ufuna ngibonge empilweni yami nokwaziwa ukuthi namhlanje nawe uyangazi Mgqilazi ngibonga uZimdola ngaba ngikho emhlabeni ngibonga uMthobiso kaSithole abantu abathi kwathi uMthobiso ngalo ngixoxa naye uzomdola lo kaFusek usisi lewafuseka kwathi makumele ngilokhuzane ngangikade ngiphume studio kukhona ingoma ngangithathe nakhona kuthuthana wanginika esimastiwe yodwa wanginika nami ngifuna ukuzama ukuthi mhlambe ngiyezikhamba kanjani yabo lo ngoma athi ngikhuluma noMthobiso kaSithole kwakusadlala amavukana kwesimanzonzo kufike kudlala bese kuqedwe ngamavukana afike noLukuzana egcineni noMthobiso kwathi ngaleso sikhathi uMthobiso lalina futhi izulu ngalelo langa walokhuzana uMthobiso lapho wangicela ilokhuzana lapho wathi hayi mfana awuyisende ingoma yakho ekhona oyithembile kanti khona ingoma ekhona engangiyenza noMkhathazi lethi bengihlala naye cishe iminyaka yamashumi amahlanu bengihlala naye cishe iminyaka engamashumi amabili ngihlala naye ngimfundisa ngisho ucula kahle ungani nawo bese ngithole sengizonda lo yabona ngoma le ubana lo hayi no ngiphefumula igama lomuntu le ngoma leyo ngayisenda ayibaleki le ndoda le ngoma leyo ngayisenda ngisendela uMthobisi wayithatha uMthobisi wayidlala wajabula usisi lapho Zimdola mfowethu ngangukuthi ngaze ngathola ngisho interview kwesimanzonzo ngaziwa umhlaba namhlanje mfowethu ngiphila nje ngumgqilazi waziwayo inxa kaMthobisi noZimdola noMasondo uMasondo ngithi angasekhaya uMasondo wangasekhaya afanga ngempela nama track ngolesihlanu ezikani afanga ngempela wathi ngizwa kanjani angazi futhi kodwa nje into wakhona phela wathi cha mina ngikwazi ukuthi ama track kaBhuti wona ayasebenza anokufa kufa angazi noma yafana phela badala umkha ungizwe angazi noma yafana ama track kaBhuti kodwa wona ayasebenza le emakhaya yasebenza le emakhaya kodwa nje le triwe ibalulile mfethu empilweni lakhe idlala indima futhi labantu laba yabona mfowethu yabona mfowethu uMasondo lo mfowethu wakholelwa kimi lo muntu wakholelwa kimi uBhuti ngifunda isikole ngiphethe le demo wayilalela wathatha ngisho inamba zami wangifonela wakholelwa kimi ngempela waze wangibhekela ngisho abantu abazongithatha ngathathwa umenziwa wakabiyela washona kabuhlungu kumenziwa ngalimala lapho ke futhi nje ukufa kwami ngashona lapho nje nami ngalimala sekuzenzela nje konke engikwenzayo ngikwenza ngoba ngisimo ukuthi icompany namanje icompany anginayo ngiyafisa ukuthola umphathi ngisebenze naye sisebenze nje ngeqiniso ngoba ngifuna ukubuyela egamini ngendlela efanele cha ngifuna umphathi kahle uMtalabho usazobuyela nto nawo mfowethu angifuna uqamba amanga ungilimazile uMtalabho angifuna uqamba amanga angisho ukuthi ngizoba yegwala kodwa ungilimazile angisathanda ukuyimbandakanya nezimpi ngisafuna ukushaya ingoma kakhulu mhlawumbe izimpi ngaze ngiyimbandakanya nazo emva kweminyaka mhlawumbe ela ku20 something Nazo Navigator uma bangaphuca iUSB kaMgqumeni ngikuphinda ucula. Bakusho bani? uNavigator. Yena lo mfana omncane. Angazi ukuthi uNavigator. Angazi phela mina ngithi ukimi wathi uNavigator mhla engijabulela.
wathi kimi uNavigator mhla ejabule ngoba angazi ukuthi noma uyeni loyo angathi uyeni impela ngathi nje ubengakuphoqisa idika abugqumele awazi uzoculana impela ku interview hayi ebongweni yeah ngisazoke ngimlalele phela nanokuthi vele umculo wakhe ngiwazi mina ngithi wade ngishilo eqaleni ngizoye kodwa ngilokuzana ubongisendele ingoma yakhe mama unayo ngenza ukulalela nje uthola futhi ucula kanjani kumuntu osuka wahlabisa empembeni enhlathe mayakazi bayeni matshemhlophe yonke nje mdletsheni nohlabisa ahlale ngawazi umndeni wasokhela and futhi siyazi ukuthi umndeni nje uthe ukuceba wesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi uyacula owenza into umndeni asho ukuthi Mgqilazi ungayitholi isupport ongabe uyithole emndenini ukuthi uzosupport yimina ngingwangaphandle stranger sengibuza nje injani ukuxhumana kwakho nomndeni wakho mfowethu mfowethu ngizokubalula lokho umndeni wami ngixhumene nawo ngoba umndeni wami futhi kuyohlezi kumndeni wami sonke isikhathi noma ngaduma noma ngihamba ngebhanoyi noma ngayapha umndeni wami but masifika la kwezomculo ayi ngabe nginahlaza ma akazi mfowethu bewuthokozela umculo wami lutho ayi akazi ngoba akukho noyedwa ekhaya kithi ke mfowethu ngoba uthi umndeni wakithi umndeni wathi ucebile ekhaya kithi yebo umndeni ucebile umndeni wekhaya ucebe ngalendlela ukuthi thina siyaziwa ngisho endaweni ukuthi abafana bakwasokhela impela uyabo njoba nawe nje usazi impela ukuthi abafana bakwasokhela sinezinto nje kodwa ke uma sokhuluma ngomculo wami uyazi sekuze manje kwakhona iqembu eselivulwe ngisho ekhaya manje elinye elilwisisho lilwisana negama lami ngisola kanjalo ngoba ngibabona abanye bakhona bagugumba nalelo qembu lelo kodwa ngathi lidumo kuthiwa lithengelana utshwala bathengelana utshwala bona iqembu liculayo iqembu ngani licula icatha mina noma liculana kodwa nje khona abayiculayo bona abakhona emndenini ubaliseka le baliseka ke lelo ke umfowethu lapha mina akaze ngithole support emndenini wathi nawonani akaze ngithole nanokuthi ke mfowethu mina ekhaya khoma ngumfana okhule ngenye indlela bengibheka nendlela engikhula ngakhona uyabona mangabe ukhula umlanjwana akuze ngaba mnando kwakho njengoba umuntu kowakhona cha uma sokhuluma ngomculo wami akekho umuntu owathanda umculo wami kakhoma ngokuthi ekhaya kunamatekisi owami umculo akuzudlala ngisho eTexini lakithi futhi angikulindele ukuyibona owami umculo udlalwa abantu bakithi futhi angilindele uyibona wami umculo mina abantu bakithi bosupport kuyongiphatha kabi lokho ngobani manje into engiphatha kabi ukuthi labantu bangibukelele isikhathi eside kakhulu ngizabalaza kanzima bengakhombisi nokungeseka ubhodla mfowethu akekho umuntu ongaboni ngoba nawubuza nje ukuthi bunjani ubudlelwane bami nakhona kusekhaya kithi ngempela uyamthola kodwa mfowethu masikhuluma ngomculo wami hayi thingane engakhali fele embelekweni angakhala umuntu uzotshe ethi right akunaso isikhathi sokukhala mina mfowethu mhlawumbe bakuyekela lokho akunaso isikhathi sokukhala ngizokhalela bani mhlawumbe bakuyekela lokho yazi into engiphatha kabuhlungu yini angikholwa ukuthi umthandeni wayekhala umthandeni usupportwe ekhaya kusukela phansi yes esupportwe ekhaya kithi kusukela phansi umthandeni webazisaba abantu basokhela yabona mangabe ethi wozongilanda ngiselahleni eMpumalanga ecole ingoma yakhe ethi odlula ungithathe elokuzeni wodlula ungithathe ehlanzeni ethi wesigwebo usigwebo la kakhuluma ngaye umalume wami tse olamuma shuthi wabe ethi umthandeni ethi wodlula ungilanda emalombo umalume wami loyo kwethu endlini futhi bengamthatha umuntu bayodlula bethatha umthandeni ngoleft bekushiya wena hayi lapho ke ukungishiya ngebe ngishiya sengisho ukuthi ngendlela aba close ngayo nabantu bakithi kodwa mina nokusupporteka kuyi kodwa mina abantu bakithi owami umculo mfowethu hayi ngabe nginahlaza manje
futhi nje wena futhi angimisele nje ukubabona nje bewusupport wami umculo ngiye ngihambisa amazwi edla amanzi phambili athi mathi singahleka impela sihleke sivezele umhlathi kodwa ngingakhohlwa uyabona mfowethu leyo mfolo yana uyimele into yakhe wazohamba emhlabeni kodwa engikwazi kahle ubengakukhohlwa ukukhuluma ukuthi abantu bakuwo bamfunga kangakanani futhi akezwani nabo kangakanani eyakhulaza basekhakhoni lokho kungenza ukuthi ngiqine idolo ukuthi shuthi mawumlandwane kubanjalo eyakhulaza mawenza into efana nomculo kanje mina nje wami umculo mfowethu ayakazi bo support ekhaya angifuni uqamba nawo akazi ekangimangalisa lokho obimpela ngihambe ngibabona ngapha komthando hayi mfowethu akazi bo support ekhaya futhi umculo wami mina uthandwe nje kakhulu umhlaba wonke wathandwa abantu bokuhamba wathanda izizwe zonke namhlanje futhi wami umculo usathandwa ngoba ngizobuyela nje ensimini ngizoculela abantu ngibanjwe isimo semanagement nesimo sokungabi nekhampani nje kanjalo mfowethu futhi wena uphakama nje abanandaba ukuthi uyabona nje ngiphakama nje ngiyaphezulu bengisola sengathi abanye ke banyanyisa lokho yes ngoba akekho benendaba nalokho kunalokho uyazi ukuthi bekuze okay right ukuqala nje mfowethu mina ngiqoka kahle mina ngiqoka kahle mina ngiyayithanda uyabona endaweni ubona ngisho abafana bendawo nje impela bekujabulela abanye bebe namazwi embuqo you understand uyazazi noma umfana uqonywa kakhulu esikoleni abakuthanda abafana uthanda izintombi inyanya igenge unyanya kabi igenge mina lo uyabona wona angifuna ukubona inyanya kabi igenge inyanya kabi so nasendaweni yakithi laphana mina anginayo umngani umuntu wathi umngani nami ngabe unamanga anginayo umngani lapha ezweni lakithi ngoba skima no akunhlabo boba skima umuntu othileni anginayo umngani ngoba abantu bakithi abamfuna umuntu ongathi wenza into engcono kodwa ke lokho okuyinto eyenzeka kuzo zonke indawo ngoba ngikholwa ukuthi ngoba ngasemdletshini lapha abantu bakithi mina ngithandwa yilabo nalabo le genge ngakhula naye bengakade ngilusana ngiqhathwa nabo ngibhukuda naye azizwani kodwa akekho umuntu onengca nomunye benyanya ukuthi ukuqala ngiqoka kahle benyanya ukuthi okwesibili ngiyacula ngidumile benyanya futhi ukuthi engathi manje singiyayitshela akaze ngisho lutho njalo ufuna ukubalanda dabukisayo mkhaya le ndaba le mina ngitshela ukuthi nje nakhona emculweni ngoba le ndoda icula osokhela impela osozimali esibazi endaweni bayikhasa impela kodwa ke makusaqhubeka ngincengeka nje mfowethu hayi mina mina mfowethu ukuthi ngiyithendele eminyama lakhe idlala akasilala nje hayi khohle cha mina mfowethu mina nginankinga ngoba vele thina kakhulukazi masicula asibheke ukusizwa abantu basekhaya usukunenhlanhla yazi mangabe usizwa abantu bakini ngomculo usukunenhlanhla leyo ngoba ngithi nje manje ngibheka ikhampani ngifuna ikhampani kahle ngizosebenza nayo ngifuna ikhampani ngizosebenza nayo kakhulu siyisebenzisane nayo sibone ukuthi sisebenzisana phansi kwamphi imbandela ngoba egcineni kwakhona abantu bayifuna umculo wabo ufuna ngubuyisela umculo kubantu abantu bayawudinga ngakho ubusunayo kodwa mhlawumbe ukuthi hayi ufuna kushayela izikhathi umsebenzi ukhona inhloso yami ukuthi kushaya uJune sengikhiphile ngoba ufuna ngikhiphe kabili ufuna ngikhiphe ngoJune nangoDisemba ngizolwa ke kulokho ngikhaya kuzophoqa impela ngoba kahle ngisifiso sami ukuthi ngikhiphe kathathu ngonyaka kathathu ufuna ngikhiphe umandla igama lami leli luka baba noma ufuna ngikhiphe umandla ngikhiphe Mgqilazi bese ngibhekela inye iqembu engizolikhipha futhi ngokwehlukile ebengifisa ukulisebenza namantombazana ezathendele ebengifisa ukusebenza namantombazane ikakhulukazi ifuna ngibheka amantombazana abukhale kakhulu ngoba yazi istyle ngithanda isiphi lesingathi sama tshitsha mhlophe lapha yabona intombi kamahawukela lapha lapho mangathola amantombazana abukhali mina ngibheka u2 ngiyenze futhi le nto leya ngayenza leyo nto leyo kahle inhloso yami ukuthi vele ngibe namaqembu ngenza amaqembu amathathu kodwa ke esimeni sokunje manje la amantombazana laba ngawathola la bukhali ngizokhipha Mgqilazi ngikhipha umandla ngihlukanisa oshuni
Uyahlukana ushuni. Bazohlukana ngoba uMandla ngizomrecorda kuBazuka. Mgqilazi ngimrecorde kuThuthana. Yini uMandla uhamba ngasiphi ushuni? Mhlambe ngifaka khona ingoma zesiZulu. Ngiphinde futhi ngifake ingoma njenga ingoma nje thini. Ubona mangizofaka ingoma yesiginci esiphansi. Isiginci like esiboshelwa la emuva mhlawumbe ngathi iya kwizidlamanzi kancane. Yabona? Sikona kubuhlungu kuyalumela nje ubona abantu beyaphikisana ngami khona kubuhlungu kuyalumela nje ubona abantu beyaphikisana ngami isaphila abanye bathi uye abanye bathi akusuye abanye bathi uye baphikisana ngami ngisaphila. Uyabona lezo ngoma ezoqhamuka ama-backing nje kanjalo nje. Isiginci sakhona sibe lapha emuva la. Ilo uMandla lo ngizomkhipha la. Mangeke uMgqilazi. Ilapho la sekuba khona inkinga ke lapho ke. La sekuba inkinga khona ke mangeke uMgqilazi yabona. Ilapho la yabona mangizoshaya ingoma yokufa. Sisithathele manje ufa isiliphelile bangalami zihlobo zami lani bangani bami nje ngcono nikuqanje nithandazeni sekwaba buhlungu nakubona ugoge khale khaya yekhala njalo nje ngowakula kwami nginakho zihlobo zami lani bangani bami ngicela nikuqanje nithandazeni na. Uyabona lapho uMgqilazi loyo ushuni bahlukana kanjalo. Soqala ngobani? Kuzomela ukuthi ngoba abantu bazoMgqilazi ngizovela ngithi uMgqilazi bethi basalindele nje ukuthi okay right ukhiphile uMgqilazi bese ngibuya ngithi Mandla. Funa sithole kodwa ne-management ke e-right. Management engagodoni nemali. Management iyona management engiyifuna mfowethu ngoba kusafuna ukuthi ngihambe kakhulu indawo kakhulukazi nama promotion yonke indawo ngibuyele egamini lokwangempela. Yes. Lokwangempela ngempela ngoba abantu futhi balimele kakhulu balimaze kakhulu angifuni ukuqamba manga bengalinyazwa yimi njalo futhi belinyazwa nawe ukuthi nama ayikho into engizoyenza. Yeah. Keep aqhaso wase. So manje nje ke into engifuna futhi ngifuna management. Yeah mfethu. Iyona nje. Kodwa ngithemba uba wena usubudala nasegamini. Usuyayazi na le management ihlukene phela. Ngiyayazi ngoba baningi abanye bayabangifona abanye bafana bezenza ikemnyana nje. Omnye phone ithi mfowethu bengicela usebenze ukuthi nokuthi ngivele ngisho ukuthi kaze utshethi ngisilima mina. Khona uzoqhamuka futhi la emkhakheni mina ngiyazi futhi. La sifuna umuntu mayifika. Indoda ifika. Ingagodoli mafuna se-studio. Yes. Mina make okhokheleka i-studio kwaphela nge-studio. Qedile. Ijoka liselekimi. Uzoyimarketela. Like ijoka liselekimi lokuthi ngiyothina e-studio. Yes. Bese kuba khona indlela yokuphusha, umculo uyaphushwa kakhulu. Ewuphusha. Uyabona manje nothisa nje manje. Lo mculo umuntu osevele nje eculile nje into engekho nje. Mhlawumbe iculo libe betshwaleni nomngani wakhe. Ngoba ukuthi iphushiwe lento iyahlohlwa kubantu. Begcina abantu sebethanda leyo nto leyo. Yeah. Uyabona? So i-management futhi uyafuna umuntu okwazi ukuphusha umuntu lokuza wazi ithi artist imafuna leyo record afuna leyo record. Umuntu owazi ukuthi lapha ya ilokhuzana imafuna ukuthi kuyodlalwa i-artist liyahamba liyemidlalweni ngesikhathi. Yes. Uyaqonda lokho? Kuyadliwa. Nabafana abancane labayadla. Nanokuthi ke into esesiyisayine phansi. Yeah. Sisayina phezulu kwayo yonke lembandela. Naphezulu kwazo zonke lezi indleko. Good. Uyabo? Phezulu so ungagodoleli ukuthi mawuyi artist. Uma nisayine mhlambe u50-50. Kusuke kunezindleko nembandela nisuke niyikhulumile. Yeah. Okweni lokho. Uma nisayine u60-40 okweni lokho ukuthi nikhulume ngani. Akwenzeke kodwa ngendlela nikhulume ngayo. Uyabo? Right. And then angikwazi ukuthi mina ngithi ngihleli phansi endlini. Bese umphathi wami elindele ukuthi kuzoba nemali esizoba nayo ebehlile ingekho into akayenzayo. Yebo? Yeah.
Akukho fair. Ebehleli ngekho into akayenzayo. Ukuqala ama radio station ayaphusha mfowethu, ama interview nani ayadingeka. Amalokhuzana nje zonke nje inhlelo njengoba ubona sihamba nje namhlanje ngi-interview ngiyona izinto nje efana lezo zonke lezinto idinga artist, idinga management Impela. Mangona management futhi kubanzima kubanzima nje kakhulu. Mfethu, kodwa usuthathiwe ngibuzela nabo odali be-Perfect TV phela. Abodali be-Perfect TV bakhona phela. Hey. Unzima lo mbuzo wakho yazi. Cha kodwa ke cha ekuthatheni empeleni angakathathi. Hawu. Zahlabana ezami. Empeleni angakathathi ukuthatha kodwa ke ura vele ukhona phela umalokazana okhona. Hawu, sibonga. Cha ukhona umalokazana okhona ngihlekisana naye. Esenginesikhathi futhi ngizwana naye. Hawu. Sekunesikhathi ngizwana naye. Asithemba ukuthi wenza okuqondile egcineni. Ngimisele khona ukuthi ngenze okuqondile kuloyo malokazana. Ngiyobonakala phela khona ke phela ukuthi umuntu uyiphethe kanjani ngoba mfowethu umuntu ulala ebhekeli. Bese sebhekeli. Uyabona? Nanokuthi legend rate le kunzima uphumela obala. Hayi nabheqana. Hayi kunzima. Ingane bosushilo ukuthi uyizikhona ngithi. Nginabo abantwana. Inombolo. Ngababalo inombolo. Hayi baba baningi mfowethu. Ngabantwana nje abathathu. Uculi maskandi. Awuculi maskandi. Usho wangana ngane. Ha. Hayi la imfisi. Hafu akunengane ezintathu. Hey, ngane ezintathu. Right. Ngane nje ezintathu. Nanokuthi isimo sakhe ke lo munye omdala, unina wangishiya kabuhlungu. Bengangithanda unina. Ingane yami wayelahla phandle lo yasisi. Bafika ibeka nje emqashweni la ngimqashe khona. Kunengoma engize ngayibhala ngaye ezophuma. Engizoyifaka engomeni. Wafika ingane yami wayishiya phandle, washiya nesijumba nasempahla nje kanjalo, washiya konke into waqedwa wahamba. Ngathi ngiyazama ukukhuluma naye, wathi kimandla ngisathandana nawe, ulibele iziginca ayikho nento oyenzayo awunampilo. Wathi sengithola umuntu engithandana naye ongcono. Ngazama ukuncenga washiya nengane yami njalo. Ingane yami wayilahla yayikhasa ngoba ngisho ukuhlala ukufunda ukuhlala yahlala ezandleni kamama wami. Namhlanje intombi endala engaka endala nje kakhulu ingane kamama wami leyo. Namanje lutho yena. Wazama phela ukubuya ke esebuya mhlawumbe emva kweminyaka eyimithathu. Oh seyintombi yena. Wazama ukufona, wazama uwasho ukuthi hey ngiyaxolisa nale ndoda engangisho ngayo sengaze ngagunda ikhanda yangishaye ngidonsa ngenwele kanjanyana ngashintsha amanamba. Ngoba khona ingoma engize ngayibhala ngayo lo mntwana. Ethi ilanga laleyo shona amathunzi ayewukela. Hayi izwa ngelinye la. Mkhaya. Hayi asibonge kakhulu ukuthi si-Perfect TV nabalandeli bakho ubavakashele mfethu. Kade bakugcina ungasuka emehlweni kangaka. Hayi mfowethu hayi ngoba vele sengizobuya nasegemini nje. Sengizobuya nasegemini. Kanti nje abantu hayi bengangithinta nasocingweni nje sixoxe inkinga yikho. Ithini nami? Inamba yami ithi 0766 09 22 82. Kodwa mangabe kunenhloso noma mhlambe kunento ekufanele siyikhulume ebalekile. Hayi mawuzothatha inamba yami ngoba nakho uzofaka inhlamba. Ngoba sesikhathele izinhlamba bafuna sicela ukuphumula manje. Facebook khona? uFacebook khona ipage lami. Lapha Mgqilazi Wedixa inkosi yephimbo. Okubhlungu ke kuna nezinto zinyobuye ithola ipost lapha epage lami lapha engahlangene nazo. Lo page. Uthola sekupost into eziningi lapha post yabacula abanye phakathi lapho. Umunye ke post yazi lokuzana angazi kahle kahle ukuthi kwenzakala ndaba. Leya page lami but ukuthi la gcina kwenzakala kanjani ngalo angazi. Ngiso admin phela. Funa ngiso admin ba. Lapho ke post mfowethu uthola umunye poster intombazane enqunu. Hayi bazovala phela. Post mfowethu post intombazane ezobhala igama lami kube sathi kubhala mina. No, lungise. Yabo nje ukuthi umsebenzi njengamanje abaculi usuyiphathela wena, usuyimarketela wena. uFacebook, uTikTok, izinto ufuna kube nazo uyiphushele nje wena. Lapha ku TikTok ngikhona. TikTok lapha Mgqilazi lapha Mgqilazi Msholozi 95. Mfethu
Sibonge kakhulu, but before sikudedele thina sine quiz esihlale sidlala. Yeah. Ngizobeka abantu abawu2, ukhethe nje abantu abawu2 oyedwa. Okay. Mhlawumbe mangithi ukhune noma ubaloyi uzokhetha lo mkhetha. Kanjalo. Yeah. But before sivala mayingekho eginqini Mgqilazi. Uthanda ukudlana. Khona ezemidlalo ayidlala akayibuka ayathanda uyibuka. Ukudla ngokuthanda ukuqala. Udla ngikuthandayo uqala nje futhi mina ngithandela ilokuzana ngithandela imfino. Imfino. Yeah, ngithandela imfino nje kakhulu. Ezemidlalo ikhona uthanda ukuyibuka. Ezemidlalo ibhola. Uhamba nami. Mina futhi ngile team edliwa kakhulu lezinsuku. Sesiyazi vele. Ngile team edliwa kakhulu lezinsuku. Hayi manje nje sikubhlungu nokuyisha igama layo. Kanti team yami belongesupport lokungazarwa nje support ngithi. Ofanayo. Indoda eyinzima. Aliya team ngiphoxa. Okay mfethu. Ngabantu abawu2 ke. Yeah. Qala ke iquiz yethu. Yeah. Ngino Mdumazi. Ngibe no Nevigator. Labantu bakho. Okay. Abantu babanjani? Cha ngilalela. Khetha wani uhamba noba? Hayi ngaba uMdumazi. Mdumazi. Yeah. Ngoba Navigator ngimazi. Nginokhuzane nomthandeni. Hayi kodwa vele yasemdletsheni enye yangapha enkandla. Hayi angakufaki leso. Usafuna nokukhipha nomsebenzi omusha. Izokucindezela le iyahluka. Angifunde nodumahle nesicebe. Ngaba ubani nje. Ngithi duma kahle. Lenyoni emhlophe nombuzeni. Inyoni emhlophe. Nginobahuphe nethwasa. Ithwasa. Ngibe nontencane. Ngibe no jive. Ngithini nje phela manje phela abangani bami bonke la. Ngithini ke manje? Unoyedwa umngani wakho. Ayinto encane. Isikhevana sagogo noNdlemnyama. Adawana abandawo nje. Abandawo akusuba umuntu oyedwa. Akusuba umuntu oyedwa. uNdlemnyama. Ndlemnyama. Yeah. Nginokhathalane. Noshilisi. Irasta. Irasta. Yeah. Ngibe noqoko. Ngibe no ngika. Hayi obvious uqoko. Okay, sesivala ke ngibe noZanefa noMandlanduni. uMandlanduna. Izokuxofa ngito wena. Uxofa ba? Wena. Mina. Ngikoba. Okay. Ngikoba. Ngiyadla. Atala phala vele ungito. Hayi. Okay, sinani 2 questions man. It's smash or pass. Mawuthi smash. Ngwambatha nayo hayi. Okay. Umnquma loyo kabi. Yeah. Angaze amantombazane nibuye nakhohle la emculweni. Hayi ngizokhumbula. Nginomashudula. Ngibe nozama Mseleko. Lobebo MC naye. Mashudula. Mashudula ngumshudula. Mashudula hayi. Umshudula. Nganqamuke bro. Hey khona le ntombo futhi. Ikhona. Hey khona le ntombo. Ngiba nemodelikazi. Ngiba nemodelikazi. Modelikazi no kufanele uba usinentuli. Usinentuli. Ngathi kade umfisa nje. Yeah. Ezingane ephephile kodwa. No, awudayiphephile. Okay. Sakhetha uchaza. Engakubuzi. Sinosithandwa Nzunza. Nongcebo Mackenzie. Hey usithandwa Nzunza. Hey. Iyabhoda lepisi namhlanje. Dibahalele. Hey, usithandwa babulo. Nzunza nkabi yami. Hey, kuzwa kahle. Hayi asivale laba mfethu. Hayi futhi asivale. Bafethu